Colonel Nkosi lo othumekayo. Lo othumeka kakhulu lo bomthuma ibhetri. Umthemba kangakanani? Angimthembi. Sorry? Angimthembi. Manje khotman mawumgaya ikhadi nephini ukuthi ayothenga ibhetri umgaya kanjani iphini? Angithi I can control ukuthi asebenzise malini ngefoni. Oh, amazes. Angimayizisi ngiyazi ukuthi uzosebenzisa imali engaka and then that's it. So wena kahle kahle uyamnika noma ubani umuntu ikhadi lakho awuna stress. Vele kunezinye izinto I can't do them myself. I understand. But why ungamtransfereli mhlambe ke Yini? ikhadi? Le khadi leli momgaya lona ulithathe nini le khadi? Angisakhumbuli. La behleli kuye so or uyeza azolithatha ahamba yothenga bese uyabuya letha. No ngitho alande ngithe bamdropele lona beliphethe iPA yami actually. Yeah. Ngithe iPA yami amnike ikhadi and then ayothenga and then ayenze. Uyalibuyisa kodwa yena ubuyisela kuwe or ku PA. Yeah. Okay, ibike yakho uthe yini lebova ngayo? Mina bengiva ngeheavy road mfethu. Imasi lokho nje. Next special. Beku GSXR 1000. BMW. iSuzuki ngithi. Suzuki yeah. Okay. So naye uyiride Nkosi. Yeah. Oh okay. So nitibane emabhayikini. Wenzani? Nitibane kuphi amabhayiki noNkosi? No ngithi ngihlangana naye kuba bomsibi mara bengathanda ukuza kakhulu ngebike ya. Oh okay. But uyathumeka yena ne? Angazi ukuthi moya thumeka ngithi abantu abafani sometimes omunye angamtshela into ukuthi ayenze into angayenzi. Umthumeka yi1. Ngimcela that time ukuthi angizele into le ibattery ya. Oh wavayolanda ikhaya. Ngoba bakathanda angithi bike nama jet ski into eyi1. Yeah.